South Africa, Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu sanibonani kubo bonke abantu abasuka phesheya kwezilwandle abantu abasuka enhla neAfrica enhla nezwekazi abantu abakuma province ahlukahlukene eNingizimu Afrika lo myalezo ubheke kunina nonke elami igama ngingo MC Polobas ngithunywe odokotela ababili abaziwa ngamagalelo amakhulu emphakathini ekwazini ukuguqula impilo yomuntu ekuhluphekeni ebunzimeni ekujahweni ngeibhamu emacaleni kuningi engakubalula isho kuthiwa ngabe ushawo ngesichitho imbala ibona odokotela abaziwayo ukuthi mase ufike kubona usufike la khona ozoba khona kasizakele khuluma ngodokotela abakwazi ukunqanda isikweleti esilokho esinyuke njalo ngikhuluma ngodokotela abakwazi ukuthi mawubolekisa ngemali beyisungule lento yakho idlondlobale ibheke phezulu angisho kanje na ke South Africa udokotela uNjongo nodokotela Mngcwabo Uyahlehla bathuma uMC Polobas ukuthi akudlulisele lo myalezo omfishane idate umhla ka3 ngiyaphindisisa nganza kwethu usuku idate umhla ka3 inyanga uDisemba uzibandlela ilapho khona ekuthiwa kusukela ekseni ngo6 abantu ababe sebethe eDurban station eThekwini eDurban station niyacelwa ke nonke South Africa niyacelwa nonke eNingizimu Afrika kubo bonke abantu abathi baphethwe ubhubhane abantu abathi bayahlupheka abantu abathi baphethwe yini nani usuku umhla ka3 December eDurban station niyosukela khona nihamba nodokotela uMngcwabo Uyahlehla nodokotela uNjongo nibheke emfuleni bathi ke kulokhu benze specially esishipi abazocela ukuthi umuntu ngamunye akhokhe u3000 kuphela lo 3000 ukhokha kanjani ukhokha ngokuthi ngelanga lespecial uyofika uphethe u2500 ngoba u500 usuvele ngani na ngeaccount ozoyinikezwa uMC Polobas lombona njengamanje mangasiyena lo muntu ungalilinga ufaka imali ingakho sithe unelungelo lokwenza ivideo call via WhatsApp ukuze uqinisekise ukuthi imali uyifaka endaweni eright wenza ivideo call uthi Ngcobo nginikeze iaccount ngiyakunikeza iaccount bese ufaka imali uthumela islip igama lakho ke lizobe selibhaliswa ngokusemthethweni uyakwazi ukusifonela right now ku 079 0453 446 079 0453 446 usifonela ubhalise sikufake kwi-draft bese usitshena idate wena uzokwazi ukufaka ngayo lo 500 khumbula mawufaka 500 ubamba indawo ngoba odokotela bathe bazosiza abantu aba100 kuphela lento yabo bayibiza ngokuthi this is special sibizwa ngokuthi lalisisa kahle ngoba yona into ezokuphilisa le ukwazi ukuthi uyapi ukholelwe entweni usuke ekhaya tshela idlozi lakho tshela idalwa zakho ihambe nawe ziyothatha lokho okukhulunywa uDr Mngcwabo Uyahlehla nodokotela uNjongo nayi lento kuthiwa uKhisimusi wohlanga lwamanzi nemali bathi abanye siyogcatshwa ngamanzi cha inyanga lezi zicabana ngomuthi kodwa uyoqala uhlanjwe ulungiselela lolu uhlanga elizokwenza ukuthi ngoba uhlanjwe ngamanzi ahambayo agelezayo nemali futhi nayo fanele igeleze kanjalo empilweni yakho noma amathuba nenhlanhla fanele kube into egelezayo ungahlala isikhathi eside usebhadini 079 0453 446 ngiyiphinda inombolo u079 0453 446 shaya ucingo njengamanje noma make sure ukuthi wenza ivideo call before deposit imali because inamba ziyahackwa uma ihackiwe lena uyozwa ngumuntu olokho ekufonela efuna imali mina ngifonelani futhi mangithi ifaka imali ngizothi ifake kwi-account eqondene nale ozoyinikwa yimina ungibona kanje fanele sibonane ukuthi yimi lo on behalf of Dr. Mngcwabo Uyahlehla and Dr. Njongo, we invite all citizens of South Africa, also those came from enhla Africa and also those came from overseas. December 3, you are welcome. Ukuthi uzothola ukusizakala kulesi special sodokotela khumbula into abathe bazoyenza empilweni yomuntu into ekufanele wena ngoJanuary ulethe testimony uzothi nabu ufakazi mina zingisebenzele inhlanga zika Mngcwabo nabu ufakazi mina zingisebenzele inhlanga zika Njongo bhalisa njengamanje ke 079
0453 446. Ngiyaphela la ngiyibamba ivideo yami, ngiyibamba nemessage ethi imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Sizobake nama video nama interviews nodokotela bechaza kabanzi ngingakushongo mina ukuthi lokhu nalokhu abazobekwenza. Kodwa kwamanje thatha lo myalezo bese ubamba ithuba ngokusheshsha lokuthi ungasali ngenkathi kubhekwe emfuleni. Kuzobe kubhekwe emfuleni ke impopho miyokwehla phezulu kwakho. Can you imagine awubheke nje Mngcwabo uyakubhucungula uyageza ugqoka isicathulo sa 25,000 onyaweni ugeza wena uyakuthelela ngalento ayiyo nangu Njongo uyakubhucungula uyagezisisa ugqoka isicathulo sika 25,000 onyaweni uyayibona nje leyo nto uyayibona uyatheleleka because lento ikubona iphiwe bona ingakho ke wena fanele ungamnako MC Pulbus kodwa focus kumyalezo awushoyo 079 0453 446 bhalisa njengamanje uyafona unelungelo lalokho kodwa make sure ukuthi akunamali oyifakayo ungakaze uyenze video call no MC Pulbus ku WhatsApp bogogo lomkhulu ngiyazi ukuthi niyafuna kodwa nabo WhatsApp make sure ukuthi uthola umzukulu nomakhelwane akufonise MC Pulbus uyangibona ngithi njoba ngibona nje njoba ngibona yimlo yimina lo thank you very much and God bless you uNkulunkulu anibusise.